esibabiza ngabaholi who will take the mic and criticize into esiyenzayo when they are doing nothing. The cause is the illegal immigrants and illegal foreigners. So umholi othatha umbhobha khuluma ukuhlukile nalokho nimbuke ngama South Africans. Lo mama lo sebenza e-office lika president, if she can't speak, if she doesn't know how to speak about AmaZulu, she must keep quiet. Even the president must deal with her, because ingonyama ayibizelwa noma kuphi ingonyama. Laba baholi abathi akufanele thina senze lento, ukhona uHome Affairs, ukhona iSouth Africa iyafika yini? Iyafika yini? Bobatshela nje umholi okhuluma umbhedo nibomthethe umphuphe. Nimthethe kusho mina ukuthi umholi eze kimi akhulume nami ngqo, angitshela ukuthi phathela umthakathi yeke ukuthi nokuthi. Angifuni baholi ababhinqayo mina la. Siphelile isikhathi manje. Hello guys, welcome to Amazon TV. I hope you are okay. I agree with uPhakela Umthakathi. There's nothing irritates me like ileader ezothi leave those things of harassing illegal immigrants. Tell us, come and tell us, call the police, report to the Home Affairs. To call them to come and do what? Why were they not doing their job all along? Why must we be the ones to call them to come and do their jobs? What are they getting paid for? They know very well that they are not doing their jobs. But if we are trying to help them to do the job, because we are the ones that are affected, we are the ones that are seeing what is going on in this country. They are up there. They don't know what is going on down here. If we ask them, do your job, they will tell us about limited resources. Okay, train us as citizens. We will volunteer. You don't need to pay us because we are serving our country. No, they don't want. What else must we do as the citizens of this country? We have to fold our hands and watch the country going down the drain. The country of our next generations going down the drain. No, guys, this is not fair. Siphelile isikhathi. Silungisizwe. Umholo ongakaboni ukuthi kulungisizwe. Aliba lokunamathela kuma mandate emsangano angasizi umuntu. Then that leader is not a visionary. Lo mholo akembulelekile. Akazi ukuthi fanele kwenziwe njani. Fanele asilinde umuntu abone ukuthi senzani noma asijoyine ahambe nathi. Hayi indaba yokusichithela isikhathi asitshela ukuthi khona into okungafanele siyenze. Khona ngoba kumnandi kuyashayelelwa, une cellphone allowance, une housing allowance, woza uzohamba la uzobona amaphara bese uyasho ukuthi abantu bokufika bayekwe bazosetshenzwa Home Affairs. uHome Affairs awunayo capacity, amaphoyisa awanayo capacity, ulokuza lapha emtateni la uCustoms awunayo capacity. We are the people, we are the capacity, we have the capacity. We will help our departments. Sizoyisiza iminyango kahulumeni, sizobasiza abaholi. Umholi ophambana nalento esiyenzayo umsangano omholi loyo. Abantu ahambe bekhukhumala ubala lapha ngazuthi umuntu khona into akayenze engakazenze lutho. Ungayigxeki into ongakazenze lutho kuyo. Bantu bakithi South Africa asisebenzeleni izwe lethu ngokwethembeka. Asilwe thina abawusilezela ngamuva abanye. Kodwa leli lizothana solungisa. Ngoba yonke into senza peaceful. Ngoba uhalela ukusibopha futhi bafowethu umuntu akabengelela kakhulu igama lami nguZoso bafowethu njengamanje sifisa nje ukuthi sithole kabanzi mhlambe ngokuphawula nje kwamengameli of the Bhinqa Nation ungizwe Mchunu njengoba ke sizwile inkulumo kaPhumuzo Mosaveni olaphana ke osebenza as South African State Security Agency lapha. Yes, no usholo mama lo usikhumbuzo Msiveni lo. Yes lo mama lo nobandlululo olinyanyisayo olunukaya. Lo mama uqothukile lona akaqhubeka indlela nje unikhipheka kungahloniphi lokhu akwenzayo. Kungahloniphi lokhu akwenzayo ukuthi ethi ese-ofisini likamongameli minister in president akwazi ukuhlukanisa izinhlanga zaseNingizimu Afrika zibe thina sizama ngayo yonke indlela kube sibumbane sibe into eyodwa. Akathi yena mayizondela amazulu uma ngabe ke ingane efosilolasi zona ngokuthi mhlambe ke zimdimanda ukuthi akhuluma isiZulu, lokho akusho ukuthi lokho unelungelo lokuthatha khwele pheko ngoyama. Makona ingane hayi ukuthi usekona umzali wayo. Ngakho kubalekile ukuthi ngempela akwazi ukuthi ukhongolose wonke nomongameli wonke ngoba ofisini kamongameli lo mama lo fana nokuthi
umongameli uqobo othuka isilo ngalentamba ayithuke ngaso usho ukuthini manje isilo fanele sifunde so fundisa ivenda neshangana nakho konke yabona ibaluleke kabi le ndabana yokuthi ngempela njengoba sibhekene nempi yabantu bokufika abangekho emthethweni siqondane nayo ngqo angayithatha ibize nge-tribal movement ukuthi siyavunula thina usho wacima thina sineqapho si-proud ngokuba amaZulu thina lokho akusho icindezelo lomunye umuntu. That must be very clear. Ngiyayinyanya kakhulu lento zoso ngoba lo mama lona ngifanele i-ofisi kamongameli lihlawule esilweni ngoba ukhwele phekwe ekhanda lesilo lokho akwenzile. Angazi ukuthi mina ukuguga kabi lo mama ukuguga kabi wona sikhumbuzo manje mama chefeni ukuguga kabi. Khawula ke mhlawumbe ubungagcizelela uthini mhlawumbe kubaluleke ngani ukuthi singacwasani mhlawumbe sihlukene ngokweinhlaka kubaluleke ukuthi yenze lesimanga mana ke Eastern Cape lapha kade siyokhuza inkosi yamakwelekwele lena sibekwe lapha yaseNigeria lokho ukuthini ngakho abakubabaza ukubambisana ngomXhosa kanye nomZulu Eastern Cape yonkana abakubabaza lokho eGoli lapha besimasha nezinsizwa lapha zaseLesotho ezinye insizwa zamapedi ngamavenja sindawonye lapha silwa nobandlululo lokuthi cha sizinhlanga ezodwa ubuningi bethu thina njengamaZulu nokucula amaculo akwaZulu akusho lokho ukuthi is a tribal movement. So guys, I'm sorry about other words Singizwe used in this video, but the issue is, are they not recognizing what we are doing on the streets? The same group of people they are criticizing exposed a lot of things in just few days. Firstly, they exposed the kidnappers of Mazu in Vosloorus. Secondly, they exposed an alleged unaliver from Malawi hiding in South Africa. Thirdly, they exposed powder sellers in Point Road in just few days, a job that is taking police more than a year. Even after the whole year, there will be no good results. But some patriots managed to do it in few days. But as I said on my previous video, we are not surprised on what they are doing right now. They are not comfortable if they see us united. So guys, let me know what you think on the comment section. Don't forget to subscribe, to like and share the video. Love you guys. Bye.